Hamungangala sekuyafana. Ngise sekuyafana. Wena Zulu Mfana waphesheya. mfana ayabe sentanjela vele so. Yazi ngiyacabanga mfana phesheya. Ngifuna mina ubuyele lapha phesheya wena. Na iclass. Wena Ngifuna ubuyela phesheya usuwazi imilingo. mfana ngikuchaya umlingo. Ngifuna ukukhomba wena. Ngikuchaya umlingo vele. Phela mina kuthiwa ngumejishiye. Wena Mzulu wena. Uyakwazi kwenza kanje? Wena khathezi Ngifuna ubuke kahle umlingo. awuchaya ngibo. Ungashi. Wena bekukudla kubhebha vele so. Hayi wena. Ungumuntu Uthi ngikudla ngezani? uyabufaka ubhebha vele so. Ungashihlamba la mina ngithi ngikukhombisa umlingo. Wena so uyasithuka manje. Wena kaka kubhebha kuyinto lo. Hayi wena. Wena mfana uyabuyidla ibhebha vele kubhebha umlomo so. Ngane la. Unomuntu nje yabona abaphesheya lapha. Mina ngibona umlingo lo. Uyabukudla kubhebha so. Ngoba ivutha le. Ngiyayifaka kanje icishele emlonyeni. Awena vele ngikubona ngithutsha vele uzomkhumela umbhedu so wena. Ayi la bana baphesheya la. Uyabudla umlilo ubhebha. La bana baphesheya laba yikho indaba yakho wena. Uyabudla umlilo ubhebha. Ngeke ngiphinde ngikwenzele umlingo njengoba kunemilungu mina kanje. OngamaZulu vele kuzenza abantu abastrong vele yakwazi. Kudla umlilo ibhebha. Wena imagic angisakwenzeli. Angikubone ngithutsha vele ukuthi yabuzombhedela. Kwenzela imagic. Umlingo obhebhayo. Suka umlingo